Ukukholelwa kwizingilosi. Ukukholelwa ezingilosini kufaka phakathi ukukholelwa kuzo zonke ngothi lwazo nangazinye. IMuslim likholelwa ekutheni u-Allah unezingilosi azidalele ukuba zithobele yena, wazichaza ngokuthi bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bilqawli wa hum bi-amrihi ya'malun ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. Empeleni ziyizigqila ezihloniphekile, azikhulumi engakaziphi imvumo, futhi zenza ngokomyalelo wakhe. Wazi konke okungaphambi kwazo okuzayo nokusemumva kwazo kwedlule, futhi aziyi ukushwelezela muntu ngaphandle kwalowo amvumele, futhi ngenxa yokumesaba zihlale zithukile. Futhi ziyizigaba eziningi, kunalezo ezijutshelwe ukuthwala isihlalo, i-arsh, kube nalezo eziqaphe ijanna nomlilo, kube nalezo ezijutshelwe ukuqopha izenzo zezigqila, abantu. Futhi sikholelelwa kuzo ngazinye kulezo u-Allah nesithunywa sakhe abazigagule ngamagama, njengoJibiril, noMikail, noMalik, umqaphi womlilo, no-Israfil ojutshelwe ukushaya uphondo, icilongo. Zibalulwe kumahadith aqinisekisiwe. Belu Aisha radhiyallahu anha usilandisa ukuthi isithunywa sallallahu alayhi wasallam sathi khuliqatil malaikatu min nur wa khuliqal jannu min marijin min nar wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum. Izingilosi zidalwe ngokukhanya, kwathi amajini wona adalwa ngelangabi lomlilo, kwathi u-Adam yena wadalwa ngalokho enichazelwe kona. Ikhishwe uMuslim.